Kubi. Futhi nje impela hayi hayi hayi. Uyowenzana amavondo? Ngiyakuthela induku. Uzobona nje wena, uzozwa namhlanje. Abe. Madoda. Baphela abantu we. Baphela abantu we. Kakhuluye ngiyakutshela yimo wakho. Usakanje wena. Awangilungi nje. Abanje bangilunga nje. Eh. Oh. Ngiyakutshela uzozwa kahle namhlanje. Usakanje? Angawukholwe mfethu, ngawukholwe. Uzophinde lona, uzophinde ngimenze njalo. Uyobenza njalo njengenjwayelo wemfethu. Njengenjwayelo webaba. Hayi ngiyakuzwa bhuti. Kulukutu. Bhoja bhoja lo njengenjwayelo. Bafaka basemphumulo bakhande bakhamthola amadilosi okuphuza kanjani ngoba sekuyanuka. Hayi ke njengoba nibona nje sirenkile la sisesiphingo sihlangene sonke nje siwuZulu siyiviyo siyibutho emhlabuhlangene. Njengamanje silungela ukuthi siye eMabhida njengoba nazi ukuthi isilo namhlanje siyogqotshwa ngokusemthethweni okusho ukuthi sisalinde nabanye ababhemu kanjalo ngibe sengiphinde ngiqhubeka nani futhi mase sifikile njengenjwayelo. Cut. Siyamabhida. Umntwana uMisizulu uyobekwa ngokusemthethweni ngokwesitifiketi angithi phela sesabana malungelo manje. Ya manje fanele yonke into igxivizwe uhulumeni njengoba kunobudlelwane nje phakathi kobuholi bakaZulu nohulumeni kusho ukuthi yonke into sekufanele manje ibe nesitifiketi. Ya umntwana uyokwamukela isitifiketi yini namhlanje nazo sakhe sokuba make kusho ukuthini-ke lokho kumuntu nje kumlando omkhulu ukugcotshwa kwesilo ngoba phela lento yesilo ukugcotshwa kwesilo nje akuvele kugcotshwe nje nombala njengoba badala khona abadala nje abaqalayo ukuthi bagcotshwe isilo phambi kwamehlala ngoba umuntu oyisilo ngendlela abusiswa ngawo uyabusisa ukuthi abuse ezweni abusise izwe lakhe akugade izwe lembube anikezwe iminyaka ethe ukuthi xaxa kuneyabanye njengoba kwenzekile nje kungangezwe obuzile ukuthi ubuse isikhathi eside singakazalwa sasazalwa waze waphinde wabusa waze wabusa nathi nathi ke sesizogcoba umuntu ozobusa aphinde abuse nesizukulwane sethu. Manje iqhaza ke lensizwa ke noma amabutho yini yokwenzani? Kasheshe amabutho iyona ngubo yesilo, iwona amasosha empi esilo. Ngaphandle kwamabutho isilo asilutho. Hayi uqedile ungethole bhuti. Umshubo. 2 1. Ngiyabingelela induna uMthembu lo enhlazuka induna eyinsizwa commander wamabutho ngelanguage yanamhlanje. Njengamanje njengoba kumhla 29 kuOctober amabombo wonke umhlabuhlangene imbumbulu inhlazuka umdilovu Maritzburg zididiyelwe zonke zibheke phansi eMabhida estadium la kuyogcotshwa khona isilo sigcotshwa uhulumeni. Bukhona lobudlelwane ke osebakheka ezweni ngoba liyakhiwa izwe liyathuthuka libheke ukuthi liye phambili elakhiwe uhulumeni namakhosi endabuko kanye nezinduna. Likhulu-ke iqhaza-ke elibanjwayo abantu abaningi abangalazi ukuthi amakhosi angenaphi ey'ntweni zikahulumeni, uhulumeni ungenaphi ey'ntweni zamakhosi. Kunezinto ezenziwayo emakhaya ezithuthukisa iy'ndawo zamakhosi ey'fika nohulumeni okufuna ukuthi amakhosi nezinduna lapho bakumukele lokho baphinde futhi bakusingathe ngendlela ehlelekile nokuthi impahla lesu kibekwe uhulumeni ezosiza umphakathi ingalimali. Izinduna ke namabutho njengoba kuthiwa abantu bayabuthwa bafundiswa ukuthi abantu ufuna baziphathe kanjani ezweni nokuthi impahla meyikhona igadwa kanjani. Kuhlezi kukhona nje ukukhulisana nangengqondo nangezinye izinto ke ezikhona ezweni ngoba la sikhona njengamanje asikho khona namhlanje kuphela, khona la sibheke khona khona abanye abazongena la sikhona thina sibe siqhubekela phambili ngokulwazi sihle sincela. Umthondo unolaka ebusuku, insingizi emnyama ekhala igijima ebika izulu malizaduka, inkomo egaxe yagaxoyise kuphela. Angibambe lapho nje. Yebo, siyabonga. Siyayiphuza! Saphula phempi! Saphula phempi! Saphula phempi! Saphula phempi! Awuhlale phansi zumthetho! Awuhlale phansi zumthetho! Asenzeni kanjena-ke? Ngicela bafowethu ngoba sibaningi kakhulu. Abadidiyeli ngicela beze ngala. Nakumina. Nangu Ngcongo ngiyambona.